After months of confusion, court fights, and false cancellation rumors, King Misuzulu finally married Queen Nomzamo Myeni. In a colorful traditional ceremony at KwaKhangela Makengane Royal Palace in Nongoma. The wedding played out like a royal thriller. First planned for January 26, the nation was shocked when it was suddenly called off. Behind the scenes, a tough legal fight was happening. The king's first wife, Queen Kamaisela, went to court demanding the wedding to be stopped, saying a civil marriage to the king made this union illegal. But King Misuzulu had other plans. In a smart move, he cancelled the January wedding just 2 days before the court hearing, leaving his first wife's legal challenge with nothing to fight. The drama got worse when confusion broke out over whether Sunday's ceremony would even happen. The king's own spokesman said he knew nothing about it, while cancellation posters spread online. Yet Queen Nomzamo's foundation stood firm. The wedding was still on. On November the 9th, in the same cattle kraal where King Misuzulu became king in 2022, the couple exchanged heartfelt vows. Anginakumlahla umyeni wami. Anginakumlahla umyeni wami. Igane indoda. Ngigane indoda. Umyeni wami esaphila. Umyeni wami esaphila. Noma ngehlelwa yini? Noma ngehlelwa yini. Ngiyawuhlala naye. Ngiyawuhlala naye. Kuze kube phakade. Kuze kube phakade. Amen. Amen. Anginakumlahla lo mfazi. Anginakumlahla lo mfazi. Noma ngehlelwa yini? Noma engehlelwa yini. Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe. Ngimbambe okotsheni. Nenye indoda. Gama lenkosi alibonga likhanyiswe. Umadondo akanika ubayede noNkulunkulu isibusiso. Lomshado uhlanganiswe ngesibuso senkosi enkulu uNyazi lwezulu. Inkosi inibusise. Ungani isiqephu la sisodwa siphe samakoti zikuqondwane akhoke kwaba mkhulu Thabo Shanyishongo. Sebatabela bangaboni. Yabo. Sana ubone amaphepheni kumaphephandaba. Sicela umfundisi.
ama-ticket ulimi uzophila ngakho. Funda madoda. nidle izithelo zawo Nizodla ukudla ku-fresh from the garden. Amthanda kuthenga mbo. Asikho isikhathi esosinqumo singabefundisi. Indunkulu noma inini ingathi ukuthi bayede kunenkinga engiphethe. There is something been begging me. Listen to the bayede akhuluma isingisi naye. I do what is begging you. Nikhoneni. Sanda kamakoti. Kodwa nina ngemuva ngibona. Khona inkinga engiyibona sebethandana kakhulu yaqala lesana ihlombe. Bayede. Wena bantu. Beka phezulu etafula. Susi iBhayibheli. Akusasonto manje kuyathandana manje. Akukho ngalenza. Ngoba wanjani. Ladies first. Ubayede akathatha iringa endunkulu ayifake emnweni esibili esandleni sokumele mawuswapikana uthi 1 2 bayede bese ufaka umunwe uyiringi noma ufaka uzokuthi bayede asankinga atakenza phezu sathi no hair. Ayitake lapho ingalekala baliwa khokho. Hello, la. Undunkulu akathatha iringi ayifake emnweni esibili esandleni sokunxele. Uyayifakela yena endodeni yakhe asingendawo indoda eyakhe. Take your time to know him. So you will not take it easy. Falo. Absolutamente creare spumenta. Noma manje kuthi asabenda. Okumlungu shayisekile. Inkundla enkulu kayisondela ngabenkosini bese bezithi santu uzobona akahlathi. Khofuzani bafana. Khofuzani bafana isitani yomona. Ukhona. Amen. Amen. Angithi bamzwile bethu khona. Kwimvumo yakho. Baba umkhwenyana. Ukuthi ubayede. Ashade nale ntombazana. Yebo noma cha. Yebo. Awuzwakalanga. Yebo. Kunjalo. Niki baba mkhwenyana. Tolwa. Namhlanje ngadangala. Khulu la ingonyane. Kwimvume yakho ukule ntombazana ishade nobayede. Yebo. Kunjalo. Asibashayeleni ihlombe.
indaba esinkuluke sisemshadweni osemthethweni asikho ekamelweni sesibayeni indaba sesibayeni bakakhuluma abantu bonke la senikhuluma nonke asike ekamelweni sesibayeni indaba sesibayeni ke akekho umuntu onemvume yokuphinda ayibuze ukuthi yenzeka kanjani isiyenzakele amen thina sesodla inyama nje kuphela konkosi esilweni esikhulu sigiye siphume sizinsizwa ngicela ukufunda incwadi ngifundele abashadayo sisemshadweni amen indaba ibhala ukuthi njengoba nizophendula phambi kaNkulunkulu ngomhla omkhulu okwahlulwa lapho izimfihlo zezinhliziyo zenu zawuvezwa obala ithi enganeluleka nina nobabili uma ekhona nesazelo sokuthi nina nobabili anifanele ukuhlanganisa ngalomshado akasisho singakanibeki phambi kaNkulunkulu ngokuba umshado khona onisayo kubantu ababili uNkulunkulu akawemukeli ngegama lenkosi amen ukubonga ngani ipipe lenkosi lesilo li ipublic yalazi bongane lesi cause masithukumisa isilo futhi masithisa esihlalweni asithisa nje esihlalweni sekuthatha inkomo nembuzi bayeke sisani ipipe lilethe enkosini madoda sisani lento yenu wona abajesa lento bayijakethe so ibe kulo abaphambi kwakho lelipipe lehlile madoda sonke ngenkosi sonke ngoba yedwa ya sithunywe unyazi ushozi emangeni utshele kwahlabisa ushabanga umfundisi eMelimayede uMadondo eMqeku eNdwedwe uMathenjwa eNanda uNtuli kwaXeza sithunywe unyazi akekho bayede inkosi ayifike angazi ukuthi ngicela ukusho nje inkosi ingilingise ngoba ngeke ngisho inkosi iyafunga asikazi silo sifunge kulelizwe izwe lazo umuntu ufunga kanjani ezwe lakhe uzoqoqa ndalingise isingingane sini bayede sengiyaqala inkosi ingilingise bayede ngeqiniso lami bayede ngeqiniso lami yebo inkosi inkosi ngeqiniso lami ayithi inkosi ngeqiniso lami bayede kanti ngeqiniso lami ayikhulumi lelipipeline madoda balo qishile DJ bakho ngicela inkosi isho njengoba ngisho ngeqiniso lami akunasazele sibi ngale ntombazana engishada nayo ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso khalishobe bakikiza abantu bayeka asikhulumeke ndlunkulu ayithi ndlunkulu ngeqiniso lami lungisani ipipe madoda lungisani ngifuna ukhiqizeke lokhu ngifuna ngiphendele ukukhuluma kusasa ngeqiniso lami ayisho ndlunkulu
hayi zwakali madodozando ya emakhaleni noma emlonyeni ngeqiniso lami ngeqiniso lami anginasazela isibi anginasazela isibi ngale ndoda yami ngale ndoda yami ngizoshada nayo ngizoshada nayo ngokuvuma ngokuvuma kwenhliziyo kwenhliziyo nangothando nangothando olungenankohliso olungenankohliso. asiphinde mntanami Nkulunkulu usozokhuluma ngeqiniso lami ngeqiniso lami anginasazela isibi anginasazela isibi ngale ndoda yami ngale ndoda yami ngale ndoda yami ngizoshada nayo ngizoshada nayo ngokuvuma ngokuvuma kwenhliziyo kwenhliziyo nangothando nangothando olungenankohliso olungenankohliso. kuba umfundisi uJela thatha ipipe kuNdlunkulu